Namuhlanje sizokhuluma-ke ngokuphupha ugunde noma ugundwa ikhanda. Osibhalelile uthi, mina-ke ngingumuntu olukayo kodwa esikhathini esiningi ngiyaye ngiziphuphe tholukuthi ngigundile okanye khona umuntu ongigundayo ikhanda. Ngabe lokho kusho ukuthini? Ngithemba ukuthi usilandelile ngaphambi kokuthi-ke uyilalele impendulo. Leli phupho-ke alikho lihle, kumele ulisukumele. Ungangi-inbox-a nje ecela inamba yakho ugogo ozokwazi ukuthi ekusize ngaleli phupho. Kusuke lapho-ke kuthathwa amandla akho. Kahle kahle ngokwephupho amandla asekhanda njengoba bey'khipha ziphuma noma zingekho, lokho kusuke ukwehla, ukwehla amandla akho. Usuke wehlelwa amandla. Okusho ukuthi kungenzeka ukuthi khona abantu abakusebenzisayo okanye abakusebenzisela imithi, abenza okungalungile okanye kunezitha ey'zama ngayo yonke indlela ukukunqanda zilwa nawe. Kwesinye isikhathi utholukuthi hlampe usuba nanamaphupho ey'nyoka, amaphupho angalungile akhombisayo ukuthi wena uphila nabantu abangathembekile kuwena kodwa wena uy'tshela ukuthi bathembekile kuwena ubatshena yonke into. Ungasi-inbox-a sokunika inamba kagogo ozokwazi ukuthi ekusize. Neyamaphupho inamba nayo ikhona ungasi-inbox-a. Sicela ukuthi u-subscribe-e ukuze uzokwazi ukuthi-ke noma ngabe inini uma sifaka ividiyo lapha leyo mbuzo ozobuzwa kwi-comment, impendulo isheshe ifinyelele kuwe. Usifolowe ku-TikTok, usi-inbox-e ucele inombolo ka-WhatsApp ukuze uzothole iy'mpendulo zemibuzo osuke unayo njalo ekuseni. Nisale kahle.